Idolobha laseMangozi liyafana nje namanye amadolobha asezindaweni esemakhaya. Abantu abaningi basiphilisa ngokudayisa emgwaqeni. Imisebenzi ayikho kanti nesidingo nqangi azibonwa. Leli dolobha liseduze nomngcele weNingizimu Afrika neMozambique. Umphakathi kumele ngabe uyahlomula kwezokuvakasha kodwa phinde. Ubugebengu budlangile, amalungu omphakathi ahlezi lubhojozi. Ukushushumbiswa kwempahla engekho emthethweni, izidakamizwa kanye nezikhali kubhokile. Kanti-ke sekuphele iminyaka imphakathi lwisana nokwebiwa kwezimoto ezibe sezeqiswa umngcele zibheke eMozambique. Izigebengu ziyacanasa zihlasela abantu emakhaya abo zisebenzise esikhulu isihluku. Siyona just ukuthi hijackwe imoto. Kungenwe emakhaya, ungenwe kwakho window uvuswe. It's not like kuyagqekezwa. Uboshwe nomndeni wakho. We know of many cases la kwakufike ku rape umama nendodakazi phambi kwababa. Umphakathi ukhala ngokuthi uhulumeni uyishaya indiva izikhalo zawo. I can tell you now, these criminals are known by the police. We know that they did this and jumped to Mozambique. If they wanted to, if they will to do justice, they will talk to their counterparts and have those criminals repatriated to South Africa to face justice. But there is no political will. Eminyakeni eyishumi edlule uhulumeni ujutshwa amasosha namaphoyisa wathi awayokanisa kule ndawo ngo-2018 SANDF yaletha amasosha kule ndawo. Umphumela kwabo ukutholakala kwezimoto ezintshontshiwe kwaboshwa nezinye izigelekeqe eziyingxenye yalobugebengu. Kodwa-ke ukuqapha lo mngcele ongamakhilomitha awu-48 akuyona into elula. Bahlukumezeke iminyaka eminingi ngaphezulu kweminyaka ewu-20. Sekufike abongqongqoshe bamaphoyisa cishe bonke kwi-New Dawn, kwi-New Democracy. Niyazi ukuthi nanomsholozi wayelana. Zonke inhlaka zikahulumeni kuyimanje nje indaba yama-New Jersey barriers ayilwela uJuda imile. Ijozini okuyidolobha elingumakhelwane weMangozi nalo lincike kakhulu kwezokuvakasha. Abantu kule ndawo baphinde basiphilise ngokudayisa imikhiqizo yezolimi. Kanti njengayo indawo yaseMangozi imigwaqo lapha yikho esimeni sokuthi ukuhambe izimoto ezincane. Thola ukuthi komunye umuzi akusebenzi umuntu baphila ngayo le veni ukuze imayilayishela abantu impahla bakwazi ukuthola lawo masentanyana kukwazi ukondliwa imindeni iphile. Yingakho kusikhalisa ngoba imisebenzi kakhulukazi la emakhaya ayikho akufani nasemadolobheni. Ukunyuka kwezinga lobugebengu sekunomthelela ongemuhle ekuthuthukisweni kwale ndawo. Yikho lokho kwenza babe nongabazani lokubuya bazosithuthukisa la emakhaya. Sizohleze nje sisenkingeni siloku sibheke uhulumeni nakuhulumeni imisebenzi njengoba ingekho. Yiyo ke lento egcina iziholele ekuthenini ke abanye bagcine sebangenela ukuba yigebengu ezintshontsha imfuyo. Hayi ngoba beqondile imisebenzi engekho. Uma bengekho abantu abazovula umsebenzi njengoba nohulumeni angenayo isimo sibheda sikanjena vele kugcina sokubaholela ekutheni bacabanga izinto eziningi. Ngo-2016 uhulumeni wesifundazwe wamemezela ukuthi uzofaka imali engango-50 million rand ukuze kwakhiwe udonga olubizwa ngama-Jersey barriers emngceleni. Inhloso kwakukuvimba izimoto ukuthi zingeqiswa umngcele ngokungemthetho. Kodwa ngo-2020 kwavela ukuthi lo msebenzi umile emva kokuthi inkampani yayinikwe wona yakhokhelwa u-48 million yashaya yachitha. Uphiko lwe-Special Investigation Unit lwabe seliqokwa ukuthi liphenye lolu daba, umbiko walo awukaphumi. Amalungu omphakathi athi lokhu kungesinye senqwabe yezithembiso zikahulumeni ezingafezwanga. Ezindabeni ze-SABC ngingu-Iindaba eMangozi.